besiyahlala about 40 days, about 40 upwards. Ingadli net, ingaphuza amanzi. Ngoba inani? Ngoba inani? Bese lahleli lapho ilinda lo mlomo, bese lo mlomo uyamidla. Lo mlomo nawumila, bese uba new, uba sharp, bese nawumila, bese ithatha lo mlomo. Yazi yenzani ngalo mlomo? Ithatha ama feathers, what do you call feathers in Zulu? Amaphiko, izinsiba, tento. Ithatha lo mlomo, idabula ini izinsiba. Ngamanye amagama, ikhipha isiba lenzondo, ikhipha isiba lokuloya, ikhipha isiba lokuhleba, ikhipha isiba yepretense, ikhipha isiba lomhlaba, ikhipha into zomhlaba, and then ikhipha amasiba, liyababelwa, liva amapena, mara liyohlala linganamasiba, bese lenza liyasheka ngoba liva ini amapena akupheleli lapho. Bese lamasiba ayenzani? Ayenzani nana? Ayamile. Yazi bese yenzani? Number 3, I will pray after this one. I'm not going to be long. Nakuthetha lapho ngibuzeni ukuthi yenzani? Ithi yenzani? Sekumile umlomo, kumile namasiba. Yazi yenzani? Ithatha lo mlomo bese igamula ini amazipho, igamula ini ukubona ukuthi ubuhlungu njani na udabule isipho la, bese kuphuma igazi. Ukhozi lithatha lo mlomo lidabula amazipho. It will get rid of the claws. That is an eagle. Ay khanda ay nails ay makari breek. Ay khana ay taal. Ay khana ay treka. Izowaphula out. He will take the claws out. Lalela umlomo ugamukile amila. Amasiba aphumile ayamila. Amazipho aphumile sewayamila. Yazi beselenzani? Lihlale linganakudla, libekezele. Uyabona inkinga iwane esinayo, asibekezeli, sithanda ama-shortcuts. Marukhozi lenzani? Siyabekezela. Yazi lenzeni alithetha lapho? Lalela ukuthi lenzani? Yazi libheka ini? Ukhozi yazi ukuthi inyoni ebhekana nelanga. And the more ibhekana nelanga, ukho angisho wena ungabheki ilanga. The more ibhekana nelanga, it's the more division. Ngesingisi but an eagle is the only bird that's able to perceive or look at the sun. S-U-N. The sun. They need to throw it up. We've got 2 suns. We have the S-U-N and we have the S-O-N. Jesus Christ.